uNkulunkulu ukhuluma ngempilo yakho. Kunezinto ezenzeka ngisakhula. Wait. I don't know why the Spirit of the Lord is taking me to a place. And la ngikhona hayi man. Ngathi ngisemakhaya. Nibuye emakhaya. All right. Iplazi leli ngizokuthi. Iplazi. Okay. Kumele sikhuleke. Ngoba makhula kunentombazane nakhula nayo. Angazori yalahleka okanye yashona incane kodwa kunentombazane. Usisi wami washona amncane. Sa 9 years because ngiyabona but ngibona le ntombazane encane. Angazori niyadlala or nenzani eplazini mara something happened to this child. Ishone 9. Uthi Jehova kunani purpose live right ningasawari ukwenzakalani nandani dlulani lapho seko right ngixole nenze yonke into uyanizwa mama because right now njengoba khuluma nawe kanje ngizothi amazi mangabe khona emndenini oyenza lezinto zokuhlola nokuhlahlubana nani kunala le ntombazane ivela khona kunjani imagine I'm telling them when they go to a sangoma what the sangoma says to you. Can I prophesy just a little bit? Yeah, uyavela usisi wami iyabuya indaba ngasisi wami kuthiwa akulunganga ngemuva akusena lutho ngizokukhulelela manje ziningi izinto ezenze ngizokukhulelela because even kakhulu amantombazane emndenini awabi right atakhula kube nenkinga nama-complication nje amaningi uNkulunkulu uthi sendlulile lo. Ngiyabonga. Anginandaba ukuthi ubani waphi uthi uNkulunkulu uthi sendlulile. And mase kudlulisa uJehova sendlulile. Mamukhulelela kanje. Amantombazane lawa akhulayo azosiqeda isikolo kusukela manje ngegama likaJesu. Uyazizwa ukuthi ngithini? Azosiqeda isikolo ngoba mabheka amantombazana kune-attack esikolweni awaqedacedi. Amantombazana by now because of this revival ngenxa yokuthi uzile mama they are delivered in the name of Jesus. Touch. Hallelujah.